Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. Friends, signing, thank you for love and support. I appreciate you. Sanone Sembo, Sento Futhi. Ngani baba, ayakafiki le episode. Uma cele ugqoke white. Uma cele laphayana ngathi uphelelwe amagama, akazi ukuthi athini. Ngesikhathi uMakhumalo ekhuluma ukuthi awumthathe ikhanda umuntu okuhloniphayo, ikhamera izuma uMangwabi, umseleko uphenduka nge-bombastic side eye, ayakafiki. Kuthiwa thina soqhotha izwe, soxova izwe, thina sihliba kakhulu. Mase besinika i-promo, sifuna ukwazi ukuthi kanti kwakwenzakaleni. Yabo ihaba abakhuphuka ngalo kule season. Ngiyazi ukuthi le episode izofika. And mayifika sothi, oh okay. Ngeke kufane nokuthi sithi hayibo uMakhumalo nangoke esekhuluma emtshela the way izinto zingakhona umseleko. Sizovele sithi, oh okay. Ngiyakutshela. Asibhejeni ngemali. Leya episode leya yabo lento eyiyo ukuthi uMakhumalo uzoba kanje uthini le challenge ethi attitude walk out uMakhumalo uzobe ehleli phansi umseleko ekhona futhi namakhosikazi ekhona efika indawo ukuthi sekuyakhulunywa mase yayisho nje ukuthi okuhloniphayo awumthathele ikhanda kuphelele kanjalo. Phela manje sesihambe kakhulu saye safika ku-episode 28 silobe sithi iyeza into ezile nje kwangaba yinto kwaba umuntu uMakhwela. Lokho konye basenzela ihaba sifike ngaphakathi sithi besingekho isidingo yazi besingekho manje ke basimemile ke asikhulume iqiniso basimemile. 2 recent episodes cha bekumnandi bamemezela ukuthi yiwe bumnandi ungafike kwabamnandi ngoba ayibo asisabathembi basimeme ephathini safika sathi ayingeke le phathi kwenzakalani. This time sifike kwi-trip kwabamnandi kwadlalwa nje kwaba lapha nalapha emakhoneni. Before i-trip bekuwumnini athi uyasala ekhalela lokho mase sifika kwalandela ngumawande because enamahloni wakhala soku-stream manje sekusineke ehleli phansi otshanini bedlala abanye engafuni ukuya khona wahlala nje uSinew lapho otshanini ke ngalokhu bemveza ukuthi hawu nangu uSinew usahleli ngiyaqhubeka kama-games ngala nangu uSinew uhleli nekhamera ke beyenza njalo asithi kodwa kumnandi. Yazi sibona ngani elabade bedlala omayeni bebehleka ngaleya Team Mangwabe bebehleka kuTeam Mnini bebehleka futhi uMakhe nomnini kwase kufika ukuthi baba umseleko nezingane abafana beyofuna ukudoba ukuze axoxe noSibindi nakhona noSibindi sifika sesithi nje sikhathele ingane engezwe awu masekhuluma nje umfana waba ibhubeseli right wakhuluma nje ukuthi baba izinto awuyikheli phezulu qala ephansi ukuze ulungise because into oyilungisa phezulu iyasala lenkinga engaphansi uyabona sathi hawu bakithi yabo akukho nje bekutheni uSinew kuphela bebelokhu bengasincisha ukuthi uSinew usahleli phansi sithe sekubona sekudlalwa ke okunentambo sambona ngathi uyasondela kodwa nje bekumnandi yabo bekuyiholiday nje lomndeni kazi mina ngizisela blog ngithi holiday bekumnandi nje kodwa bekumnandi hayibo bavele bayoshabeni cha bekumnandi nomacele ngala noMakhwela nabo basoshabeni sekuphambana nje nge-phone call ukuthi hawu kanti uMakhwela usemfonela ngokutshontshani ngoba esethi akamfoneli ubengazi ukuthi amfonele mayehleli nomacele kodwa nakhona uMacele noMakhwela bebesoshabeni bonke nje 2 recent episode basoshabeni kanti nangapha ku-Instagram masilunguza khona
ungathiwa ubaba uMseleku uhambile wayolunguza oShabeni. Simbona ngempela ebuyela eba right ngesithombe esisanda kuvela. Sathi hawu, amandla soShabeni, umoya oheleza laphayana wokuthula nomoya weqiniso. Yabo nje bavele bayijabulela, bakhuluma futhi nezinto ezizwakalayo ukuthi ena kahle kahle sibanga ukukhuluma ngesithembu. Kahle kahle sibanga ukuthi sindawonye, sivele sindawonye. Asike sikhohle kancane lento yena because sibanga into evele ikhona kodwa sizothini? Asidlaleni ama-games wemnandi, asibeni active, sigijime sihleke kwa-right. Nasi-ke sahleka ngapha kuleli lethu side. Sabona nje ney'ngane ngempela y'jabulile ukugijima nomama yabo. Bekumnandi nje. Nomakhwela ngale wathi hayi i-breakfast ayidliwe kwami. Asumacela ayibola amaqanda anjena. Wathi uMakhwela hawu bengithi awanankinga. Wasumacela hayi phela uwo wadingayo. Mina ngoba sengihleli la kwi-city yoku-observer kuphela mase ngibala ukuthi-ke i-bank balance ithini. Because uMacele ngempela guys asiyifune lento yaMacele ngoba manje sithi Macele mawufika eMzumbe ufike ungasafuni ukukhuluma sokuthi ama-meeting awapheli manje ngoba manje sekunesithombe sokuthi nangu husband wethu uyabo. So uMakhwela yena kule set up yini le encane ayishintshile siyabuza nje hayi kabi. UMacele ungathi kunendle entsha, engathi kunemoto entsha. Oh, okay. Hayi ke mamkhulu. Ngoba guys uMacele yini kule season ayenza eceleni kokuba noMakhwela ezuma mkhulu. Ngoba ematafuleni la ihlangana khona nobaba uMseleku nanga uMakhwela enkulumeni phakathi unumber 5. Phela indaba kaNumber 5 sisayibo yazi umamkhulu thina simazi emudi nathi enayo idrama kodwa ephinde ehleke. Lona osehamba ngegiya elilodwa nje kaNumber 5 umamkhulu lona umuphi engathi kunendle entsha phakathi, engathi kunamasondo amasha, engathi i-bank balance. Iy'ndaba zaseMzumbe cha ngiyangizwa nje namuthi ngihleba ngilapha ya ngikule njabulo abayilethile kulama episode amabili bathi nje oShabeni i-location sasina hawu sharp jabulani yibo nasi sesikhathele phela idrama siyayithanda kodwa sibuye singayithandi. So nje sithe sibabona behleka sathi hawu bese kushoda nje ihug kaMayeni noMakhumalo kushodeka ihug yabo. Kodwa we guys ngingathini behagane ngempela benikezane i-kiss la esihlathini. Into engazoyihleka la kwa-fanbase. Hawu yazini abayenze leyo nto kungaba awkward yini benze ihug yabo le hug ewarm ayi lesheshayo le hug lethula siwunayo ulachonco sasizwa lapha kwi-RSOD kwathiwa ulachonco ihug yakhe nawe uyayifisa. Abake babambane ngaleyo hug. Yazi ngifuna ukubona umoya ozogeleza la ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi uma uMayeni noMakhumalo sebehagene nizothini. Hawu kusami seyihlebele seyidlulela i-TV show akukho okutheni. Kodwa bebesoShabeni bonke, oShabeni esiphaki, oShabeni bebeyikhiphele pho Macele indawo abayikhiphele igama sengikhohliwe. oShabeni kwi-family trip ney'ngane ziphithizela nje uhleko ley'ngane kwawumndeni yabo basinika nje lowa muzwa uthi awumndeni ekugcineni. Nazi iy'ngane ziyagijima uyabo kuyadlalwa hawu-ke uSneh. Balokhu-ke bezume uSneh. Hawu hayi uSneh ade ehleli lapha phansi
uSineke kule episode ungenze ngafila njengabangani bakhe ngathi Sine ukuze sikudefend sinikeze something, nawe sinike something sikudefend-ke. Manje wenza kube nzima Sine. Ulapha kunama-game khona kodwa uhleli phansi. Waye ungahambanga ukuyolala yabo, uvele kuyifonelele abangani bakho umane uthiwe amakhamera wayekuSine ngoba akekho la kudlalwa khona. Kodwa siyazi ngisho uSine ngabe uhambe wayolala, ikhamera ibizophithiza la uSine alele khona, iphinde izophithiza la kuma-games. Hayi bakwethu, okwalaphana-ke kuThando Nesithembu noMzansi Magic. Bye bye.